Incwadi kaGenesis 26 siqale verse 20. Yes. Funda yakhona kanje. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi bakaIsaka bathi Yebo. amanzi angawethu. Kuthiwa kukhona la uma uAbrahama ebuya neviyo. Sanibonani bazalwane. Amen. Ehlangana neviyo lendodana kamfowabo uLothi eseqediwe ukwabelana amafa. Sanibonani bazalwane. Amen. Kuthiwa lo mfana lo wathi uAbrahama singaxabani ndoda noba sibanga inkomo nezimvu, khomba indawo wena ofuna ukuya kuyona. Sanibonani bazalwane. Amen. Kuthiwa lo mfana wakhomba, wayikhomba indawo enhle evundile nayo yonke into. Sanibonani bazalwane. Amen. Kuthiwa wasala u-Abrahama esengazi uzoshonaphi, wadarethwa ezulwini, kwathiwa shona ngapha enyakatho, wathi uthi uyaqhamuka, waqhamukela eKhenana. Haleluya. Waqhamukela endaweni engagocigoci, engahlelekanga. Awumolweni bazalwane. Kuloo ndawo kanti uSomandla uhlele khona ukuthi ibandla lakhe lizohlala khona. Uyabona ibandla liqalwe emathafeni, liqalwe endaweni ezingagocigoci, yilapho uSomandla ehlela khona. Akahlele endaweni ezibukekayo, wehlela endaweni engabukeki. Sanibonani bazalwane. Yebo baba, yebo Nkosi yami. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi bakaIsaka. Yebo. Athi amanzi angawethu. Baba uma efika lana kuAbrahama wakha imithombo yokuthi izimvu nenkomo kube khona la sizophuza khona. Haleluya. Ukuthi wake laba bendawo bathi hayi niyazibona zinonophele iy'nkomo zika-Abrahama, hambani niyodla imithombo. Awusanibonani? Hambani niyobamba imithombo lenkomo la ziphuza khona. Kuthiwa babamba umthombo waseGerari. Uyizulu bawumboza, bawuvala, kwabe ngathi inkomo seziphelile emndlini kaAbrahama. Kanti uSomandla uthembisile wathi usazothola indodana umezala uIsaka ekhula umfana uyizulu. Amen. Wahamba ayobheka uyise la ehamba khona. Umlando wamtshela wathi uyihlo wenemthombo eyayikhona ephila izimvu. Molweni bakhoswane. Noma lenkonzo ilingwa, singabafana baka-Abrahama njengoba sibheka obaba umthombo esasiphuza khona, kuthi asiphuzaphi size sibe nje. Ameni. Le nkonzo kuhlukana nesono inemithombo yayo okufanele ihambe ibhekwe bazalwane. Ngani ngibona ngathi unguhlanya nje. Ngabe ngibheka nemthombo ukuthi onondaba zaziphuziswaphi, ukuthi ochokuchiliza babephuzisaphi. Sanibonani bazalwane. Sengiyibambile manje ukuthi kunemthombo eyavalwa. Jesus. Le nkonzo kade inemthombo yayo. Hallelujah. Mavume kunomthombo okuhlabelela. Amen. Owala ekhaya. Amen. Kwavalwa amadimoni. Hallelujah. La ekhaya ngokunokuhlatshelelwa kuhlangwa idimoni. Lishawe inkonzo yokuhlabelela. Hallelujah. Amen. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi bakaIsaka bathi Yebo. amanzi angawethu. But awule ngane izalwa izolo nje. Lo mfana uzalwa izolo. Usebuya manje uzothatha into zikayise. Asimtshele lalela mfana. Lo mthombo wethu. Amen. Umfana wathula. Wathi owenu, bathi owethu. Ukuphuza iy'nkomo zethu la. Niyababona abantu abasindisiwe abanye kangaka. Niyababona abantu abagcwele indawo engaka. Nabo abantu basindisiwe. Kwamese sibuka ukuhamba. Kuyaphambana nento abayishoyo. Basiphuse emthonjeni abangawumbanga. ngizowumba. Hallelujah. Ngibalaza kwakhona. Yeah. Molweni bazalwane. Jesus. Molweni bazalwane. Amen. Uthi angithi udla ingulube. Uthi udla ngulube. Sasivuma ngoma. Sasivusiswe emthonjeni. Salvation. Ukuthula ekhaya. Namhlanje nisibuza ukuthi ingulube isona ngani. Hey. Nidla konke manje. Anisakhethi. Kanti le nkonzo imenza umuntu akhethe. Jesus. Hallelujah. Uthembeleza namadimoni ahambe nolwandle. Ungene kubantu abafunda iBhayibheli thina silifunda sedlule. Sifundiswe nguyena umoya. Awumolweni bathandeka. Thinta kancane mthinte. Ningenzani bazalwane? Bazalwane ningenzani? Ukuze ibhulukwe kungowesifazane uthi aligqokwangani iliphi ivesi elishoyo inkinga uphuzile nasiphuze khona umntwana uthongo umntwana uthongo ayiphuze wona akabuzi ukuthi uyisono Hallelujah. Vele ngiyaphuma ingoma esengangithola mina. Hallelujah. Ngithola nawe. Ngibona ama-husband noma sesiyanisika. Siwona. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isaka. Yebo, yebo. Bathi amanzi angawethu. Yebo, zabamba intoni bazalwane? Zabamba amanzi la kuphuza khona. Amen. Njengamanje sabamba amanzi nabafowethu. Nabo basindisiwe nathi sisindisiwe. Siyasibanga amanzi. Sibanga amanzi la siphuza khona. Asibange enye into sibange emthonjeni. Nangu umthombo sonke siwuphethe. Nezangoma siwuphethe. Ukhehlelezi siwuphethe. IZulu. Hallelujah. Wabiza igama lomthombo ngokuthi Lalelani ngizonithela ngomquba lapha. Ngizonithela ngomquba ngifuna kuvuka amazambane la. Ngifuna kuvuka amadumbe la. Ngifuna kuvuka ubhontshisi la. Ngifuna kuvuka isithombo okwakuthiwa ngeke sisatshalwa. Sizotshalwa simile. Hasamadila. Kuzokwenzeka izinto ekuthiwa ngeke zenzeka. Hallelujah. Thinte, thinte, thinte. abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isaka. Kodwa asimelanga ukuthi siyaphikisana. Amen. Sinjani bazalwane? Siyaphikisana. Siphikisana kuwona umthombo. Ngoba funda iBhayibheli, nathi sifunda iBhayibheli. Siphikisana kuwona into la. Lungile futhi. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isaka bathi amanzi angawethu. Babiza igama lomthombo ngokuthi Iseke. Yebo, yebo. Ngokuba baphikisana nabo. Kuthiwa basebethi zehle zemfihlakalo. Bathi madoda siyaphikisana. Asiqambeni. Sivumelana ukuthi iseke. Ukuthi siphikisene ngalokho. Sanibonani bazalwane. Ngoba thina sivumelene ngokuthi umntwana ekhaya uma esethola uJesu. Awunyangizwa bazalwane. Angeke awafake amacici uma engowesifazane. Hallelujah. Bafowethu nithi noma ewafakile ungumzalwane. Futhi kulo mthombo siyaphikisana. Hallelujah. Lo mthombo sinjani bazalwane? Dlula-ke. Emba omunye umthombo. Baphikisana nangawo. Kuthiwa babadlula abaka-Isaka bengomunye intoni bazalwane? Umthombo. Kuthiwa zafika lezinsizwa zaseKhenana zaphinde zenze njani bazalwane? Zaphikisana. Awungayinaki le mthombo yokuphikisana. Sisinawo umthombo esiza kuwona. Angeke baphikisane ngawo. Ude. Bengomunye umthombo. Baphikisana nangawo. Hayi! Angithi siyalwa la. Eh wemakhosikazi angithi kuyaliwa. Amen. Kuthiwa intombi ayishadi ingaqomanga. Hey thanini amen. Siphikisana ngomthombo wokushada. Bathi laba umuntu ufanele angazi omunye. Uma sebeyashada. Sithi thina siphuma edibini. Angeke sivume insizwa nentombi. Sihlale ndawonye. Umuntu ofuna ukushada akabuze enkosini. Jesus. Shada vele uNkulunkulu. Siyaphikisana. Unjani wena? Uphuza muphi umthombo? Uphuza emthonjeni yokuphikisana. Uzofika nini eRehoboth? Lapho umthombo songaphikiswana ngawo. Funda funda baba. Funda. Bengomunye umthombo baphikisana nangawo. Yebo. Waqamba igama lawo ukuthi iSitina. Uyabona kade ngiza ngapha siza nonobhala. Sambe sibuka la. Sizi nobhala sibuka amasonto. Siwabuka, siwabuka. Siwabuka, siwabuka. Sithi oh naba abantu. Kanti nathi sizogxoba. Ngizobeka itshe. Ningizwile kodwa. Usuku lokubeka itshe. Ngizobeka itshe elinesanya umthombo ongeke kuphikiswane ngawo. Wasuka lapho wengomunye umthombo. Omunye umthombo. Abaphikisananga ngawo. Uyabona thina singabantu umuntu ephikisana nathi siyamshiya. Hey. Hallelujah. Ukhuluma okuyize. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Abathi abanye bevuma kanti bayagwegwa. Yeah. Ekholweni. Le nto yethu bazalwane injengesongolo. Mighty God. Umuntu oqonda izinto zomngcwabo. Ino. Ubelana ngezinto. Asibona abachazi beBhayibheli thina. Bakhona eReduzulu. Bakhona lapha nalapha abachazi beBhayibheli. Kuyasehlula thina. Asikwazi ukuchaza. Yini into esiyazi? Ukuthi sizophila njengoba iBhayibheli lisho. Kodwa ukulichaza lona liyasehlula. Singamabhili. SinjengoMoses sinamalimi. Asikwazi ukukhuluma against umuntu olichazayo iBhayibheli. Molweni bazalwane. Kodwa siyinsizwa zala ekhaya. Molweni bathandekayo. Insizwa la ekhaya ihamba phakathi kwentombi. Ihamba idabule phakathi kwazo. Lala! Engayiphuze kahle. Amen. Ihambe ingamnafundi. Mayiphuze kahle. Ihambe zihlebe zikhale ingane amantombazane azavuma ka ukuthi sibambane uyakhona. Hayi uyakholwa. Ubhuti usibanibane. Hayi ubaba usibanibane uyakholwa. Hayi usesehlule. Usehlule ngempilo. Intombi yala ekhaya ihamba phakathi kwabantu bayihlebe bayisho ivele ihambe ayilazi naBhayibheli. Izambele nje ihamba noJesu. Awusanibonani bazalwane. Iphuza emthonjeni. Awusanibonani bazalwane. Babuza abantu bathi hayibo wenza ngani? Angazi lutho. Babuza amavesi angikwazi amavesi. Yini into engiyaziyo? Umnikazi wamavesi uhleli kumina. Angwenze ngithandayo. Haleluya. Awendwethu bazalwane somemezela. Ngizomemezela ngomthombo esiphuza kuwo kungaphikisani muntu. Basuka lapho wengomunye umthombo. Abaphikisananga ngawo. Yebo, yebo. Wabiza igama lawo ukuthi Rehoboth. Yebo ukuthi Wathi ngokuba uJehova usenzele indawo. Siyakwanda. Siyakwanda ezweni. UJehova usenzele enye bazalwane. Sesiyakwenze njani bazalwane? Bazalwane basemathafeni. Bazalwane basentweni. UJehova usenzele indawo. Sizokwanda. Yeah. Ngiyangizwa kodwa. Amen. Ngikhuluma into eyiprofesi. Hawu Jehova bazalwane basemathafeni. Nani bazalwane basendwedwe. Usesenzele indawo. Siyakwanda. Leli sekethe lizokwanda. Lamasekethe azokwanda. Kuzosuka la kuze kuyoshaya eVerelengo. Hawu indoda iyanda. Hallelujah. Sizokwanda phambi kwamadimoni nawakhona la ngoba khona amadimoni asesifundeni kube khona amadimoni akanational kube khona amadimoni abantu bonke abangakholwa nabangakholwa nabakholwayo sizokwanda phambi kwabo. Oh haleluya. Izoshiya sengiqedile. Amen. Lo mthombo engizowubeka la akubaba. Ngizonishiya emthonjeni ongababa kuwona. Umolweni bazalwane. Uyabona meniphuze kulo mthombo, umthombo ohlukana nesono. Awumolweni bazalwane. Ngiyababona beqhamuka ngapha nangapha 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 bezongena. Amen. Hawu lowo Sindiso owavulwa ngenxa yami mawuvele umawashe uzisha sizobuza Hawu lowo owomthombo wosindiso owavulwa ngenxa yami mawuvele umawashe uzisha sizobuza. Sinomthombo ongaphikiswana ngawo. Igama lawo iRehobot. Siyabonga. Siyabonga Ntwana phakathi. Cha amavayisi. Sesikusile phakathi. Sesikusile baba. Khuluma nathi. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Amen. Siqonde emkhongweni. Lobizo lwe.